sekuphelile. Sekuphelile. Uzotshala mina kusekuphelile. Wakho nje kungafanele. Angiyeza lapho uzobona. Ngiyeza. Ngomela ngirephi fana. Sobona lo bhuti wami sobona. Emayidoda ayipheli fana. Uzobona. Noma ngabe usemakhaya esilalini, kwi-township ekhaya elokishini. Ayithathanga le ngcono ayithathanga le. Yabona uzongithola kahle namhlanje. Ngibamba mina inkonzo bani. Thola, uyabona? Ngifunda inkonzo. Kwenzani lokhu?